Hawu kodwa Nkulunkulu. Nozimanga sesi. Nozimanga. Mntanami. Sesi. Nozimanga. Hayi bo. Ntombazane. Hawu kodwa Nkulunkulu mntanami. Hawu kodwa Nozimanga wayenzi le nto akuyenzayo. Nosala nabani? Sisele sodwa emhlabeni. Nozimanga ungangishiyi ngedwa mntanami. Akwazi ukuthi ngaba ngime ngcobo. Hawu kodwa. Hawu. Hawu kodwa mntana. Hawu kodwa mntana. Hawu ntombazane, yo maye muhle mntanami shame. Hayi muhle sesi. Ah, akekho futhi nje vele mntanami udlula wena ngokuhle. Ugcoke kahle nje umuhle, uyafaneleka nje ngendlela ugcoke ngayo. Woo, usho kanje mama. Hayi muhle sesi, awujikeleze, awujikeleze mntanami. Yo, ha mara umuntu wazala, emadoda, emadoda. Kuzomele ngihambe nje lo muntu wami omunye phela sokhona. Yebo lona omunye. Okay, hayi, hayi muhle mntanami, hayi umuntu wazala, emadoda. Ngiyabonga washo njalo. Oh, ngiyabonga shame mama. Okay, hamba ke ntombazane ngingakubambezeli. Awu Nozipho Thando. Awusho. Nami nje izimiselanga phela ukuthi sibe nengane sobabili. Hawu kahle musingane. Hawu. Hawu kahle mfowethu. Eliyangaka. Mamela. Singumvela sabahle thina siyimisele kufika le khakeni sishaye zonke iphelele. Kodwa phela sesibancane. Hayi kahle. Kanti bese ngikhulumile nobaba. Hawu cha uyaphuthuma bo. Mina ngingazi pho. Mamela, yazi ezinye izinto phela kufuna ukuthi ngikujabulise kushaya ngama surprise. Hayi. Ah, ngiyamjabulisa mntana womuntu. Yazi uma ngingahlala nje Ah, ngiyolobola ngiphinde ngilobole futhi. Ngilobole ngilobole futhi. Ngiyakuthanda yazi. Ah, Uzoba namamzobe. Hayi bo nto, sungigudlula kangaka ujahephi na? Hawu Phitha sithando njani? Ngiyaphila unjani sithando? Ngiyaphila. Hawu kanti wenze njani? Wafika ulungisa izandla phela ngithi sikhulumile. Ah si angithenganga lezi zinto sithando uthini ngifuna uyithengelawe ngeke ngithenge izinto uma sengisanazo ungayithandi. Hayi okay ke akusenani. Eh sithando. Gogo, Mamsibi. Ngena. Sawubona Mamsiphi. Yebo Mamzoba. Hayibo makhelwane, ngubani lensizwa ehlanyisa uNozimanga kangaka? Isoka lakhe. Bobuzelana. Ngiyabuza nje ntombi. Ha? Mamzobe niyayithanda izindaba zabantu. Kanti lo mfana bekamlanda izolo kusiyisoka lakhe na? Isoka lakhe phela yemamzobe. Muhle phela wami umntwana. Bayazithandela nje kulo wami umntwana. Kanti kuphi inkinga lapha? Phela umntwana muhle kabi, nawe uyazibona udibane naye la mnyango, umbonile ukuthi muhle njani. Wami umntwana bayamthanda, angikwazi nje ukuthi unikeni inhloko yani. Hayi mamzolo, mina angikwazi, ngasocala kuba nomona mvanje. Hawu ngiyakucabuka okunje. Kodwa makha ubona ukuthi kuyihlazo lento eyenzekayo. Nguliphi ihlazo? Ihlazo lani? Lutho, akunahlazo next la. Wami phela umntwana muhle kabi. Nina mamzama vele nizawubona amahlazo ngoba labeni bantwana bababona. Wami umntwana muhle kabi. Akusinguye obiza abafana, abafana babiza yena. Nguliphi ihlazo-ke lapho? Nguliphi lehlazo okhuluma ngalo? Ukube nguye obiza abafana, ngabe vele sithi ihlazo. Manje akusinguye obiza abafana, bafana bazithandela. Uyambona mos nawe mamzobayi ukuthi awumboni. Hawu ntombi, uyamseka umntwana emanyaleni angaka. Sekunokuthi ngabe umntwana uyamkhuza. Mina wami uNozipho ngambhaqabula ngemvuba, ngeke aze ahlanganise abafana kangaka. Yini ngathi uba nomona nje mamzobo? Ngoba umntwana wami ungiphathela amagroza la, lawa ajika abuye acelwe nguwe futhi. Awubuke nje mamzobo. Ngihleka ngemali ntombi. Awuyeke ngamazinyo egolide wena wakho ufundisa umntwana ukuthi ayiphathe kahle. Yey, ye mamzobo, awuhlukane nezindaba zakami. Ngathi uzele indaba zakami nje wena. Awuhlukane mntanami unozimanga unozimanga. Hayi kahle mamzobo. Hayi kahle wena. Ha? Wena uzele unozimanga yini la kami? Solufikile ushonga into ozoyifuna. Nedi ngoba ngiyazi vele khona ozokufuna. Nedi songena ngomntanami. Hayi kahle. Lutho ntombi, bengizonana ushukela nje. Phela. Kodwa nje ngabe sendethi sengikhuza le imanga ezenziwa ngule ntombi yakakho. Wona lozanya unozimanga la ndlini. Anginawo ushukela wakho mamzobo. Cokuthi ungiphumele nje mina ushukela enginawo la ndlini ulethwa nguye unozimanga. Phuma sesi. Mamzobo, uphumele sesi. Ungiphumele. Anginawo nje ushukela engizokunika wena. Phuma ntombazane phuma. Hayi ntombi, besengiyahamba. Kodwa lo mntanakho angaphindi uNozimanga abe ngumngani womntanami. Hamba mamzobo. Hamba. Kulungile. Vele inkinga nomona too much. Hamba mamzobe man. Hamba. Vele abantu bayamthanda angeke kuze kutshintshwe nguwe lokho. Hamba. Hamba. Let's go. Oh, Angikurobi hawu. Dlalisa igame phela lana hawu. Angikurobi hawu. Angikurobi. Angikurobi hawu. Angikurobi. Hawu mama ubuyaphi kade uhambile? Ngibuyeleka mamsibi bengiyocela ushukela ntombazane. Hawu mama indabuka ngathi awukho right. Ngcono ngiyokukhelela amanzi uzokhona ukwehlisa umoya. Hey, ungisizile mntana. Hawu mama indaba ngathi awukho right kanti yini ekuhluphayo? Hey mntanami, kube khona ukungaboni ngaliso linye phakathi kwami noMamsibi. Kwenzekeni mama? Mntanami, uMamsibi wenza into ebuhlungu kumntanakhe. Hawu kodwa umngani wami. Ngabe amshaya yini? Cha, akamshayi mntanami. Kodwa uMamsibi wenza into ebuhlungu. Wena bowazi ukuthi lo mngani wakho unamasoka amabili. Hayi, awasina mabili, manengabi. Kanti awasimabili lamasoka akhe. Kunjalo nje mama. Mara ungakhathazeki mama, mina ngisiphethe kahle nami selongihleki lo mfana wakaMvelase. Ngiyakuza mntanami. Kodwa nginovadlwane. Ngoba phela uNozimanga angaze akufake kulo mkhuba wakhe, aze akulahle lo mfana wakaMvelase. Khululeka mama. Mbona mamizala? Yebo mfana wami kunjani? Hayi saphila. Ngiyaphila. Ya mamizala ngicela ukubuza ukuthi mama bengamtholi uNozimanga. Hayi uNozimanga akekho ngisamthumele enzasi kagogo wakhe mfana mama. Yeah. Samthumile. Hayi. Ya, mara nangabe khona okuphethe akunankinga ungakushiya mina ngizamnikeza makabuye. Hayi. Ya, ngizamtshela ukuthi bofikile umfuna. Yeah. Ya. Yeah, manje. Mina iy'mfundiso zakho kanye nemiyalelo yakho umhlala ungikhulisa ngayo ngiyayigcina futhi ngiyayilandela futhi wena awufani nabanye bomama. Lezo y'fundiso ngiyothi noma sewungasekho emhlabeni ngizoyifundisa usesi wami Nokuthula ukuthi naye ayiphathe kahle njengami. Hawu Sicelo mfethu. Hayi nja yami. Hambani. Hayi mnandi mfowethu. Qhamukaphi? Eish nja yami mfethu ngicabanga ngapha mfethu. Eish. Mfethu phela bengizocheck-a le ngane mfethu Nozimanga mara ngamthuli. Hawu. Eish mfethu phela mfethu ngimgcwala lo mntwana mfethu. Eish ngishayela ngale ngane. Ye mfethu. Blind, blind. Mawusho njalo nami athi ngiphuthume enyubuni Nozipho ngihambe leya kami. Eh. Ngingaze nami ngithuke ndoda ngibhampa ndoda phela ungabathemba labantwana ndoda kuyabhanta nawe uyabona mfethu. Hawu ndoda yini manje mfethu wakhuluma ngokubhampa nami ngale mfethu ngibhampile ngakamthuni Nozimanga. Sicelo. Bheka umuntu wakho baba, bheka umuntu wakho mfethu. Walahla amasayidi, bheka umuntu wakho Tsotsi. Bheka umuntu wakho ndoda. Ndoda ukhuluma ngani kahle kahle? Bheka umuntu wakho mfethu. Oh ngiyabonga mntanami, waze wangikhulula. Nobabakho lalele khona. Hayi uyolala ngokuthula. Ngiyabonga Mtimande. Uqhubeke njalo uyiphathe kahle mntanami. Ngiyabonga. Mama sengibuyile. Oh, sewubuyile ntombazana. Hawu kodwa mntanami, Nkosi yami uphetheni athi ngikubambise. Mayike Sindi. Ha? Sozoyibonela nawe mama. Mara mntanami, maye Nozimanga. Hayi. Udinwe. Khathala nje mama. Ubukana nini mara la? Hey, Nozimanga phela ufikile lokungusicelo la. Kutheni ma? Ungibuza wena phela ukuthi ukhona yini ngiyamtshela ngithi awukulela gogo wakho. Ngiyabonga yazi mama yazi bekulokhu kuzomcefezela nje lo ukuthi Asesiyeke sesileyasicela. Ukutshela ngaleya Mamzobe mina. Hayi ngamtshela uMamzobe. Hayi bo. Engamtshela uMamzobe. Hayi bo. Engamtshela. Hayi yazi mama vele ungimbonile naye ukuthi vele uzele izindaba zami. Umbonile na- Ngimbone kahle. Engamtshela. Engamtshela uMamzobe ngamtshela mani ngamtshela uphume sekonje ngokuqinisela la mnyaka. La uphume angazi kahle Mamzobe uphuma avuthiwe la kami. Ngimbonile mani ukuthi lo uzele izindaba. Umbonile phela vele indlela angivimbe ngayo lapha emnyango ukuthi nje. Nozimanga mntanami angifunde ukukutshela ma bayakudlela umona. Sithando sami. Yeah. Kunjani? Ngiyaphila. Ah, nami ngiyaphila. Cha usashaka ngani? Hayi ngichamuka nje ngapha ekhaya. Eh. Wafuna nje wathi kuyaphuthuma kwenzakalani sithando sami? Eish. Hawu, khuluma nami kwenze njani? Kunendaba ebalulekile kumele siyikhulume. Hawu. Ukuthi singesikhathi nje ngingazi. Khuluma nami. Angikuzwa mina ukuthi uthini. Angichazele kahle. Ngithi mina senginesikhathi ngingayi esikhathini. It's been 2 months. Chaza uthini ngalokho? Okusho ukuthi ngisola ngazuthi ngikhulelwe. Awu, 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 awu. Bomvelase, bomvelase, bomvelase. Uthini kimi sithando sami? Uthini? Hayi bo. Bomvelase. Ah, buya la, buya la. Ah, mara Nozipho, ungenzani? Ngeke, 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 ngeke. Ngeke mina. Musa lalela, ibalulekile lento esikhulumayo. Nakimi ibalulekile. Uzothini mina kuma? Mamela, ungayihluphi ngalokho. Sisobabili kule nto. Wena nje na zama nje ukuthi nifike nabakini nize la ekhaya, ngizobika lolu daba bazi la ekhaya. Ngiyakuthembisa boMvelase bazokwenza ngendlela efanele. Themba mina wena, mina ngiyazi ukuthi ngizala ekhaya elinjani. Hawu sithando sami wangibusisa. Yo, ngiyothini? Ah, ubuya futhi. Aha. Yebona. Hayi khona. Mvelase. Hayi khona. Sithando sami ngeke ngeke ngeke. Asivele sihambe ke. Nami I can't wait to likhehla lezi zindaba lezi kangaka. Ngiyakuthanda yazi. Ah, sithando sami. God of creation, there at the start, before the beginning of time. With no point of reference, you spoke to the dark and fleshed out the white. Sobuyile ntombi. Sengibuyile mama. Thuli, Ah? awuhamba ulandela iphasela lami mntanami lapha kaMakhumalo. Yebo. Okay sis. Manje umtshelile uMusa ukuthi uyazisola ukuthi ngathi akuhambi kahle. Ngimtshelile mama. Kulungile-ke mntanami. Kumele manje ngizame bomama amakhosikazi azohamba yobika lo mhlolo le kaMvelase. Hayi kulungile mama. Sanibonani. Yebo ntombi. Yebo Magumede ntombi sowufikile. Mamzobe, ungifonele ebusuku ntombi wathi ngifike ekuseni la kakho kuyaphuthuma. Kwenzakalani? Nozipho, Ma. sondela ngapha. Magumede ntombi, njengoba ubona ke bengisacela ukukuthuma le kaMvelase sisi. Uyongibikela na umhlolo inja yakaMvelase phela seyidla amaqanda la ekhaya. Hhayi kulungile Mamzobe. Ngizakwenza njalo sisi ngoba vele inkinga seyivelile ayikho into esingayenza. Isimo mase sibhekene nathi. Ngizawukwenza sure ukuthi ngivuke ekuseni ngikuthathele yena sihambe siyombika le kaMvelase. Magumede sisi, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Vele ngiphele ngimikise lo mntwana le kaMvelase, ngiyabonga sengithembe wena. Iko konke ngoba mina bengingeke ngizenzele phela. Isiko alikuvumi lokho. Sengithembe wena-ke kiko konke abayofike bakuphendulele kuloya muntu. Gogo. Ngena. Oh. Magumede. Kasihlasele ekuseni ntombi. Kalanze sinazidlala. Hawu, Magumede ntombi. Usilethele amacala yini ekuseni kangaka? Yebo Mamvelase, silethe amacala ntombi. Hayi kaMagumede, athi ke ngibiza ubaba azongizwisa naye. Mvelase. Buya baba ungibonise. Hey kulaba bafana bethu khona osokwenza emacala phela. Hayi nabo sihlasele ekuseni bamagumede. Sanibonani bomakoti. Singasiva ukuthi nisihlasele ngani. Ngithunywe bakaMtimande baba. Athi ngizobheka ukuthi njalo ekhaya isidle amaqanda kaMtimande. Lusana, bengicela ukuthi ungibizele abafana la ngaphandle. Yebo baba. Makoti kayaliva ukuthi ngomuphi lokonile kulabafana. Yebo baba nguMusa. Ingaba Musa uyamazi lo ntombazana? Yebo baba ngiyamazi. Hayi ngiyakhululeka nyalo. Velase. Bomnti manje singasizwe ukuthi ingaba basilimaza kangakanani abakamntimande. Bathi bakaMtimande bafuna inkomo ehamba ngeenyawo baba. Nembuzi ngaphezulu inhlawulo yabo. Bomntimande siyavuma. Sizobe silapho nje maduzane. Hayi ke bomtimande, njengoba kubaba asakhulumile ukuthi maduze siyanilandela. Hawu nibikeke ukuthi hayi siyalandela maduze ngoba phela vele amacala asifuni ukuhlala nawo. Siyeza bomtimande, hayi nisibongele ekhaya siyabonga. Siyabonga nesidandane ukuthi nasi sikhona. Zingakhi inyanga kumntwana? Inyanga ziwu-6. Hayi siyabonga bomtimande maduze nje siyalandela vele ubaba kazwani namacala lakhaya nje macala siwafuni vele into eyihlazo sifuna konke kuhambe ngononina ukuthi silandelise kahle kungabi lihlazo sivale konke nje kwenze kube kuhle kwentombazana. Hayi siyabonga bomtimande. God of creation, there at the start, before the beginning of time. With no point of reference, you spoke to the dark and fleshed out the wonder of light. There's love. Oh. God of creation, there at the start, before the beginning of time. With no point of reference, you spoke to the dark and fleshed out the wonder of Okay, thank you. Ungiphathele namanzi. Hawu, senibuyile. Sesibuyile sisi. Siyabonga. Hawu siyabonga. Magumede, hambe nabuya sisi. Bathini kule khaya? Hhayi alukho okutheni sisi abakushilo. Sihambe kahle. Bamamukele umntwana. Okungukuthi nje cha unenhlanhla umntwana wakho. Ngale ekhaya right. Bamthandile. Impela la gane khona ngathi ekhaya right ngoba bazimisele nokulungisa amaphutha abo bawenzile. Hey zanoju lezi Magumede izindaba. Uthini kimi manje mfazi? Ayabagcinanga ke lapho umkhosi. Bavumile nokuthi bazohlawula umntwana ngenkomo baphinde bavimbe ngembuzi ngaphezulu. Hayi zaba zimnandi ke lezi ndaba lezi. Ngabe ngithi umntwana akasiphuthume ngetiya. Hawu manje le bangeni lihambile lide kakhulu. Nikhathele. Hhayi ntombazana akunankinga asikho isidingo setiya. Okungukuthi nje kumele ulungise ntombazana uhlale uklinile uhlale izinto zakho zime kahle ngoba abakamvelase bangaqhamuka noma ngabe kunini. Kusengukuthi nje isuka abazange balibeke ukuthi bazofika ngaluphi usuku, kodwa nje uyababona ukuthi labantu ba-serious futhi bayijahile nokuyenza lento. Magumede, hhayi ngiyabonga sesi, ngibonga kakhulu. Omtimande nabobhamboluni labalele khona, hhayi sesi bavulile, bavule konke ngiyabona. Ngibonga kakhulu ntombazane, uNkulunkulu akusize kakhulu. Hhayi akunankinga-ke ntombazane. Sengulethile umlayezo bowufuna, nami awuthi ngisale ngitotoba ngibalekele endlini ngiyolungisa ukudla phela. Senziwe impela sonto. Ngiyakuzwa mkhozi wami. Hhayi athi ngikubeka beke nami la ngaphandle egeyithini. Okay sisi. God of creation, there at the start, before the beginning of time. Mntanami, asike sintombazane phuza nawo amanzi. Hayi, kodwa mntanami. Oh. Hawu kodwa sesi Nozimanga. Kanti baphi labantu bakho? Akusezi nje noyedwa nje azokuhlola kodwa sisi. Akusachamuki nje noyedwa nje. Uthi nje bona bebakuthanda ngoba basachamuki kuzokuhlola. Sebathulile nje mntanami. Wabatshela kodwa ukuthi uphathekile sisi. Kunzima mama. Sengiyazisona. Kube nje ngamlalela noZipho umngane ngaba ngikho lesimeni kiso. Hawu kodwa nami ngangikukhuza Nozimanga mntanami. Ngalokuthi ngangikuthanda kakhulu ngavumelana nayo yonke le mkhiba boyenza sesi. Buka manje sewuzacenjani. Hawu kodwa mntanami. Khululeka mama. Ngisazolulama. Lokhu nginozipho sekukhulelwe Nozimanga. Yebo. Yebo mama. Wuh, sekukhona kodwa asifihle la maphilisi mntanami bangaze bawabone. Lawa a-right la, neda asifihle nawo. Bangaboni ukuthi uphethwe yini. Ngoba bayayikhuluma izindaba zabantu man, hayi. Nkosi yami, sowaba nje sisi. Umngani wami, sowaba njena. Unjena umhlaba masewuphaphela. Kodwa ngiyabona nawe. Uyadlowa sikuthandile sisi. Yebo ntombi, bafikile bakaMvelase bazokhipha imvimba nenhlawulo yomntwana. Yini? Bafikile bakaMvelase. Angisaziswa ngani-ke mina. Ukuthi phela nabo bafike bangakashongo bangasitshelanga ngesikhathi sibone ngabo sebathushuka. Noma makhe azange asithole isikhathi sokuthi eze la kimi azongazisa. Hayi angazi ke mina. Hayi ngisayele kuye uMamzobe ngifuna ngichazisele kahle le ndaba. Kodwa mngani njengoba ugula nje so baseze mara bosibari kuzokuhlola ke. Hey, lutho ntombi. Ngisho sengingasazi ngisho naloko ngisho naloko ngisicela. engiyenzayo. Kodwa kambohlale uza bazofuna izinto zami ngikunika. Namuhla ngoba kakho sekwenzeka izinto ezikahle wena usezi kami. Yehlisa umoya ntombazane singene endlini. Awukho uma ngizowehlisa mamsebenzi mamzobe ngikhohlakele. Ayikho into hayi angeni la kakho angeni la kakho. Lalela-ke sesi nowami umntwana uzoba ngcono. Yindaba ufuna ukuthi ngingene la kakho ngoba sophelile umcimbi sofuna ngingene la kakho noma umntwana uzawumitha sesi angeke ngize ngikubize. Angeke ngize ngikubize anginamsebenzi nabantu. Ngakho ngeke ngiphinde ungibone kakho phuma kimi ngiphumile kuwe. Vele kuphelile phakathi kwami angazi angingenwa yini ngiba nomngane onenhliziyo embi kanje. Mamsibi, ukhumbule phela ukuthi akusiyimi engadala zonke le nkinga. Wena manje uthatha amaphutha akho wethwesa mina kungazuthi yimi. Wena wahlule ukufuza umntwana. Kahle kahle uthini? Uthi ngesimanga sami ukuthi umntwana amagula. Hayi mngani wami uzoba ngcono. God of creation, there at the start, before the beginning of time. Uthi ngesimanga sami ukuthi umntwana amagule mamzobe usho njalo. Uyangihleka kahle kahle soloko nje ukhombisa ukuthi wena vele awukho right. Ngabe ayikho inkinga kuye kanti ukiphi inkinga ngoba bonke abantu bayaphatheka. Wonke umuntu uyagula mos, wonke umuntu uyaba buthakathaka la emhlabeni. Awukwazi ugule wena. Siyakhuza. Mngani wami uzoba ngcono mani hawu. Kulungile mnganami. Kodwa nje amathemba asayangiphelela. Hayi ungasho njalo. Siyakhuza mina ngiyabuka. Wo mina bengibukelela. Bengibukelela mina wami umntwana agula. Wangangilaleli. Ngangitshela nami ngawo lo wami ngangimtshela wena lo wakho wawumkhuzi ngani nami lo wakho ngabe akekho mithi ngabe wawumkhuzi ungazomhlolela wena mamzobe wena. And ungacabanga ukuthi lo mntwana wami uyohlala agula njengoba agula. Uzawuphola sesi. Uzawuphola uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe. Wena masobona ngazi ukuthi lo wami umntwana vele njengoba agula umhlaba uphelile. Wakhuza ngaba kusinje. Ngamkhuza wonke umuntu uyagula. Akusikho ukuthi ugulisa ukuthi angizange ngize ngimkhuze ni. Zenziwe yini? Akusinkinga zakami ngitshela wena mina ngithi uyabheda. Ngizowehlisa. Mamsibi umsindo ongaka. Umsindo wani? Kodwa ma, ahamba isikhathi eside kangaka. Kodwa wasikahle ngiyakhula. Ayisuka wena. Manje mina ngenze njani ngingahambi? Ngihlalela kugadana nawe ulelele embhedeni. Ungazongihlolela wona lo mcaba lo. Ngabe nawe mos wawuhamba kuba kuhle. Kodwa ngiyaxolisa. Hayi kahle wena. Uxolisa uxolisana. Ngabe wawulalela ngabe awukho la kulo bhede olele kuwo manje. Asho wawuhamba nawe utshakadula ugcwala zonke idradi lezi. Ngabe awukho la mbhedeni. BoNozipho bamlalele umamabo. BoNozipho bamlalele umamabo manje benza izinto ezihle kabi ngale. Buka ngani boNozipho abantu ababo bayahlawula. Nakwena la ufela khona manje. Isha. Isha. Ngize ngikushaya ntombazane. Angeke ngize ngikushayise sisi ngikwatisa nginababona mzobe solo babhizi bangitshela izinto engingazizwa kahle. Asikise mntanami. Phephisa ntombazane. Phephisa sisi phuza nawo manzi. Phuza sisi. Phuza ntombazane phuza. Phuza sisi angeke ngize ngikushaye Nozimanga. Nozimanga sisi. Hawu kahle mntanami ungayenzi le nto yakho oyenzayo. Ngeke ngize ngikushaye sisi. Angeke ngize ngikushaye mntanami. Phuza nawo manzi. Nozimanga. Nozimanga. Nozimanga mntanami angeke ngize ngikushaye. Ngeke ngize ngikushaye mntanami. Angeke sisi. Thula mntanami. Please phephisa ntombazane. Hawu kodwa Nkosi yami ngonani emhlabeni mntanami. Ngeke sisi ngize ngikushaye kodwa phela sengashayani so nje. Sengashayani kodwa sisi. Kodwa Nkosi yami umntanami ngakithi. Hawu kodwa Nozimanga ungayenzi le nto oyenzayo. Nozimanga. Nozimanga. Phuza sisi. Phuza nawo phuza. Nozimanga. Hayi. Ah, kodwa Nkosi yami ngilekeleleni bo. Nangu umntanami engishiya. Nozimanga. Hawu kodwa Nkulunkulu. Nozimanga sisi. Nozimanga. Mntanami. Sisi. Nozimanga. Hayi bo. Ntombazane. Hawu kodwa Nkulunkulu. Hawu kodwa. Nozimanga wayenzi le nto akuyenzayo. Ngasala nobani kodwa mntanami. Sisele sodwa emhlabeni. Nozimanga ungangishiyi ngedwa mntanami. Akwazi ukuthi naba ngibe ngcoba wena. Hawu kodwa. You.